sompaka kwasa ngihalele Thaya kuthiwa kaThwasi and ngoba kuhluke kangaka ukuzokwambatha mina nje ngendlela engazi ngayo ngakuhlukanisa mhlambe kuze kufike esigabeni mhlambe sika 8 ngendlela engazi ngayo kodwa inkinga ila Sanusi ngokungena kwakho nabanye abantu ababukile ngoba ziyazi ukuthi amahlathi azazi lutho asinalo ngisho ulwazi abanye bakhona la abahlala edabeni lokuthi kuyini lento esikhuluma ngayo namhlanje bangakho abantu abahluphekile behlushekiswa ilento bangakho abanye bathwasile bathwasiswe lapha phezulu kwesimo sento ekungafanele ngabe bayathwasa Khehla lami Sanusi sekhona ngikhona Sibalikhulu ngikhona Sibalikhulu uyaphila mfowethu uphilekile bhuti akukho kunye sephilele nje Nkosi yami kakhulu ngicela thebheni iscreen wengane zakwethu o-idol life siwuyeke siwuvale okungcono mhlawumbe senze kanjani ngoba phela manje ngathepha iscreen ngingathinta iscreen ngingafollow angazi mina ukuthi nenze njani thina siyaxoxa niphulwazi kodwa nina nishare life anthepha iscreen niyathula ulwazi silukhulupha namhlanje ijubundele isimanga ehluleka bogobela beni balokho bedlisa amagobongo bahleke kunikeza ulwazi Sanusi ngiyathoba mazibu baba hey Nkosi yami uthinta indaba enkulu indaba yokuzalwa wembethe uthinta indaba yokuzalwa wembethe mina nje ngolwazi lami ukuzalwa wembethe njengoba sichaza nje ukuthi ukuzalwa wembethe okusho ukuthi leyo nto isuke ikugubuzele noma ikwembathile okusho ukuthi isuke ikugubuzele noma ikwembathile leyo nto leyo noma ikwengeme akwengiyibeke kanjalo ngithi uzalwe wengenywe leyo muntu ukwengeme ukuzalwa wembethe ke kuhlukene kabili ngokwazi ke kwami ukuzalwa wembethe ukwembatha nokwembathwa okusho ukuthi ukuzalwa wembethe kuhlukene kabili uzokwembatha wembathwe yebo kubili ukwembathwa nokwembatha akwesiqale nje siye la ekwembathweni ukwembathwa kona kuyikho kukathathu kona kuyikho ukwembathwa kukathathu ukwembathwa ungembathwa ikhehle elidala elukhokho noma isalukazi esidala esiwukhokhokazi ukwembathwa ikhehle elidala elukhokho noma ukwembathwa ikhehlekazi elidala elukhokhokazi uma ekwembatha lo muntu lowo ukwembatha ngesipho esiyinhlanhla ethile njengoba ekwembatha lo muntu omdala owukhokho yini azokwembatha ngesipho esiyinhlanhla ethile kuwe lo muntu lowo noma isipho esithile esiza nesimo sokukhanyelwa izinto kwakho noma sokuphathiswa isipho okungaba isipho sokusebenza ngento ethile ngabe usebenza abantu ngabe uphiwa izinto eziwumcebo njengeinkomo umhlaba ngokunjalo abadala ke omkhulu nokhokho bethu babe nemhlaba namasimu neinkomo kuthiwa ke lelo khehla likwembethe ngokuthi uzoligcinela elikufunayo bese likupha isipho esithile esekuzalweni kwakho ngoba ekuzalweni kwakho uvuse lona noma ilone lakumela noma elakuzalayo ekuzalweni kwakho bese likunika lokho elaliphila ngakho lona emadaleni okusho ukuthi ke likwembethe lelo khehla lelo
uzalwe wembethwe yilo useneyakho impilo njengoba likwembethe ungabuyisanga lona kodwa likwembethe lelo khehla lelo bese siyabuya ke sizala okwesibili ukuzalwa wembethwe umntwana wakwenu okumntwana wakwenu ozalwe emva kwakhe wena wazalwa yena noma wahlala yena esibelethweni waphuphuma noma umama wamkhipha uma ephuphuma umama wamkhipha noma wamkhipha lo mntwana usuhlala endaweni yakhe wena usuhlala endaweni yakhe bese elindela zonke izinto ozozenza ukuthi uzoqala kuye noma uzoqala ngaye ukuthi uzoqala kuye noma uzoqala ngaye uzalwe wembethwe umntwana wakwenu okuyena okufanele ukuthi zonke izinto zenzayo ziqale kuye njengoba emdala kuwe ebengaphambi kwakho wase wena uhlala endaweni yakhe lo mntwana lowo okusho ukuthi konke obekumele kwenziwe uye emhlabeni noma bekuzokwenziwa uye emhlabeni sekuzokwenziwa uwe ukwenzela yena uqali usazokwenza okungokwakho ukuzalwa wembethe kwesibili lokho bese kuzoba ukuzalwa wembethwe kwesithathu ukuzalwa uhleli nomntwana wakwenu oliwele kuwe ozokwazi ukuyokumela kwelamathonga wena ummele kwelasezweni enyameni ukuzalwa wembethwe kwesithathu lokho ukuzalwa wembethwe kokugcina wena uzalwe nomntwana wakwenu oliwele kuwe ozokumela kwelamathonga kwelikamoya bese wena ummela kwelenyama okusho ukuthi izinto okumele wenzelwe zona kwelamathonga noma kwelikamoya uyena okwazi ukugcinela zona zize kuwe emhlabeni sezihlambulukile nawe ngokunjalo izinto bekumele agcinelwe zona emhlabeni ebezozenza emhlabeni egcine engafikanga uyamgcinela zona wena umgcinele zifike kuye seyihlambulukile bese nikwazi ukwezwana nembathane ngendlela okuyiyona wembethweke lapho kuthatha ukuzalwa wembethe ngithe ukhokho ngathi umntwana wakwenu ozalwe naye kodwa wazalwa phambi kwakho wedlula waphuphuma noma umama wamkhipha bese kuzoba liwele ukuzalwa wembethe lokho akwengime la sizongena kuzalweni wembethe ke manje ukuthi kona kuhlukene kangaka amen akwesimila uzakale Masibuko uzakale Khehla amen ake sithi kulokhu oqeda ukuveza obukile njengamanje live kanza ukuthi kubhlungu ukuthi sikhiphe ulwazi olujule kangaka mhlambe kube nabantu abazobuka lo live bangathinti ngisho screen bese nihlala nje ningathinti screen ningashare live noma mhlambe siyeke yini ukuthi mhlambe sijule ngalolwazi esilikhiphayo namhlanje engicabangela ukuthi namhlanje abantu bathi bayizangoma namhlanje ngenxa yokuthi bebanele inkinga sixoxa namhlanje sibingelele sawubona salukazi siceda ngena lapha phezulu sawubona siyathokoza Makhosi. yeah Makhosi ninjani? Angazi noma ngizozwakala ngisheshe network anginagesi. Ngicabanga ukuthi okuningi ngicabanga ukuthi okuningi sebehambile kukona. Ngizobe sengi-highlighter nje lapho nalapho. Angizileke kodwa ngokuningi kodwa khona ulive wakho Nkosi yami mkhulu uyasida ukadwe izona zonke nje inhlobonhlobo zemimoya kodwa angikho lapha angize la engisekhona ukhona ngizwile kuchaza kodwa kunokwezalwa lokho okujwayelekile noma lokho okujwayele ukuvezwa lokho okuzalwe ngazi ukuthi ungena esigubheni noma kungazi ukuthi kunomhlwehlo khona lokho okujwayelekile uma ukuthi umuntu usuke ekhavekile noma usuke esesigubheni ake ngithi nje ukuzala usesigubheni mawuzala umama leke kuthiwa uthathwe esibhedlela ebese kuba
ebese kuba khona ukuzalwa wenganyiwe noma wembethwe. Mhlawumbe umbethwe isalukazi njengoba kade sichazile ubaba. Ulwembu yes. Okungenzeka ukuthi uzalwe wembethwe isalukazi noma wembethwe yikhehla. Nalapho osuke ethi wenganyiwe noma umbethwe isalukazi fanele akucacisele ukuthi wembethwe isalukazi sakuphi esayidini lasekhabo mama noma esayidini lasekhabo baba. Nasesayidini lasekhabo mama nesayidini lasekhabo baba ngabe ikonina luma noma ikuphi lapho and lo muntu okwembathile maye kwembatha noma maye kwembatha ukumbathela yini le afiselela ukuthi yenziwe ngaphambi kokuze kuyiwe ezintweni eziningi. Abanye ke basho izinto ezahlukahlukene. Omunye kuyaba nomusa noma benenhlanhla yokuthi okunye akhanyiselwe kona noma bamphakamisele izidalwa zakubo ukuthi bafiselela ukuthi enzelwe kanjani noma bazixoxele bona ukuthi kwenziwa kanjani. Omunye agcine ngakulungisanga, omunye akulungise nangezimpande. Kodwa ngikho ke lapho. So kuyahlukahluka. Omunye uthola ukuthi wenganywe njengoba kade sichazile ubaba njengendlela yokuthi mhlambe kunewele noma kunomuntu owachitheka noma ahambisana naye. Kuyahlukahluka kodwa kukhanya kakhulu ngokuhamba kwendlela ngoba omunye ukathi mayichaza okwakhe uyitshela ukuthi hawu indlela yami mina noma athi omunye ngizange ngiyilungiselele ingubo yami kodwa uthola ukuthi abanikazi babo noma abanikazi bakhe mebeyilungiselele ekuzalweni kwakhe mhlawumbe beyilungisa nangesimo samathongo nangesimo samaphupho baze bamkhanyisela ukuthi ilokho esikudingayo noma ilokho esikudingayo noma sitholela isilwane esikanje kanjani. So kuyahlukahluka kodwa engikubona kakhulu abaningi sebekunabele kodwa abanye bake bathi hayi mina ngazalwa ngembethe hayi uzoba nebhadi mawukuthi awimbulanga ingubo noma kunomhlehlo ngoba kukhona okunye kwakade kuumkhuba. Othola ukuthi mangikhona umntwana ozaliwe la ekhaya makufika umntwana uthola ukuthi usiko lalapha ekhaya ukuthi kuba khona isilwane noma imbuzi ebanjwayo mhlawumbe yesifazane noma yesilisa ebese kuthathwa something ngesizulu siyangihlula but kube khona uketshezi oluthathwayo kumntwana olihlanganiswa naleyo mbuzo kwakade kuumkhuba wasekhaya bese kushiswa bese kwenziwa kanjalo. Abanye ke basebebambelela kulokho ukuthi konke kwenziwa ngembuzi kodwa okunye cha qaqwa imbuzi abanye bayazikhanyisela noma zizikhanyela izalukazi ayisholo umnikazi lo suke enganyiwe. Ngicabanga ukuthi umkhokha wakona konke ukuthi kwazi ukuthi njengoba wembethwe yini ngabe wembethwe amakhosi noma umbethwe isalukazi noma umbethwe yikhehla elidingana elalikade liphila kanjani elithini lokusizayo bese kuhlahlela indlela ukuthi lithini noma liziphakamele lona ukuthi lidinga ukulungiselelwa kanjani. Ngiyathokoza. Ngokho ngendlela engizwa ngayo noma ngendlela obeka ngayo ngizosho ukuthi usungena ekuzalweni wembethe kodwa la siyakhona ngizwe kahle mina okuchazile ngiyakuzwa engifisa ukusho ukuthi kumuntu obhekelo life njena manje inhloso yokuthi le topic ibe khona ukuthi kusizakale wena obuke lo life namhlanje. Abantu sebageze ngeenkukhu bageza ngeembuzi bathi bageza ukuzala wembethe angazi yako kwagezwa ngeenkukhu. Nigeze emseleni angazi umseleni gezwa kuwo nithi niyambathiswa nganenzani angi-understand kodwa bezama ukuthi lento esizama ukuthi siyibeke kubantu ulwazi lolu olushoda kubantu abathi basebenza ngabantu abangena kodwa ngenxa yokuthi banempakamo bayahluleka ukuyithoba bazokwazi ukuthola ulwazi. Kulungile ngicabangela ukuthi kule topic yokumbatho ukhona nombuzo olapha ezansi kuma-comment noma khona ufuna enta masiboko kulokho kumbatho siya ekuzaleni wembethe manje. Ngiphinda ngibonge Dlamini. Okokuqala nje ngisuke ngangakhona ukwenaba noma ngangenaba uma ngiqala. Ukuzalwa wembethe ngishilo ngathi kuzigaba ezimbili ukuzalwa wembethe kuzigaba ezimbili. Ngiyaye ngithi ke mina ukuzalwa wembethe kusuke kuhamba
nomoya olithunzi noma nomoya oyinkinga kuwe odinga ukuthi uqale uhlambulule noma uhlanjululwe ukuze ukwazi ukuthi wembuleke phezukwakho. Ngiphinde ukuzalwa wembethe ngiye ngikubone kuyinkinga noma uhamba nethunzi lokuthi kufaneke ukwazi ukuhlanjululwa noma ukuhlanjululelwa kona ukuze ukwazi ukuthi kwembuleke kubonakale ukuthi wembethe ini, wembethwe yini, wembethe ini. Kuyinkinga ke into edala ukuthi ngisho kanjalo ngithi uhamba nethunzi noma namacala noma neyinkinga ukuthi ayikho into ekwembathayo noma ekwembozayo engadingi ukwembulwa ukuze uvele ngaphandle. Okusho ukuthi njengoba wembathekile, wembethwe, wengenywe, wena usenkingeni yokuthi lo muntu awukwazi ukuvela uwe, kodwa ngaso sonke isikhathi uvela uye lowo muntu lowo noma uvela uyiyo leyo nto ekwembethe, ekwembathile, ekumbozile leyo nto leyo ungaveli uwe. Okusho ukuthi zonke izinto eziphila kuwe eziwuwe zivaleleke kuleya ngubo ekwembethe noma zivaleleke kuloya muntu okwengeme ngezimo zakhe. Yini into eyenza lokho ukuthi wembatheke noma usibekelwe yithunzi noma wembathwe izinkinga zaloya muntu okwembethe? Ukuthi abantu uma bembethwe noma bengenywe basuke bengenywe abantu abakade besuke bephila emhlabeni noma abantu abachithiweyo noma abachithekileyo. Yonke ke into mayichitheka iye emhlabathini. Uma iye emhlabathini ikutshena ngokusobala ukuthi kuyenzeka ingcole noma iyangcola, akwenzeki ingcole, iyangcola uma ichitheka emhlabathini noma ichithwa emhlabathini, ngoba namanzi wachitha ngoba usuku suwasebenzisile noma achitheka emhlabathini eklini kodwa ungakwazi ukuwabutha ehlambulukile. Okufanele ukuthi uhlambuluke ukuze kwazi lento ukwembuleka kuwe noma lo muntu umhlambulule ukuze akwazi ukusuka ngeinkinga eze kahle. Ingakho kubabona abantu abazalwe bembethe beneyinkinga ezingaka, uthola ukuthi uma ethi uthinta izinto okufuze ngabe ziyakhanya atshengiswe zona kodwa manje zingakwazi ukufinyelela kuye ngoba kusibakalekeni, bamsibakele labo bantu noma le yanto imsibekele, imembathile, imembozile. Manje uvele ethi uyayithinta izinto ivele imushakale kakhulu ngoba ayisusiwe le yanto yahlala kahle kuye noma ayihlalisiwe kahle noma ayihlambulukile, ayihlanjululiwe phezukwakhe ukuze ikwazi kumsebenzela ngendlela okuyiyona ngoba ingeyakhe noma loya muntu wembethe yena wathi ngizogcinelwa uwe zonke izinto engifisa ukugcinelwa zona emhlabeni. Okusho ukuthi konke engakwenza emhlabeni uzokwazi ukuthi ukwesule, ukugeze ukuze ngikwazi ukuphilela kwelikamoya, phinde futhi ngikunike izinto eziyokwazi ukukuphilisa. Awusakwazi ukuyiphilela wena. Okusho ukuthi ke lowo muntu lowo umembethwe akakwazi ukuyiphilela yena, udinga ukuphilela lowo muntu osuke emembethe amgcinele lezi zinto angayigcinanga, mhlambe ayazenza wangayiqeda. Lowo muntu lowo kungaba ukhokho ke lowo, bese kuthi lo mntwana osuke kungowakwenu wazalwa phambi kwakho uyavela njengewele kwabaningi abangakwazi ukubona ngeqiniso, uyavela njengewele kwabaningi abangakwazi ukubona njengeqiniso, kanti lowo mntwana udlule esesibelethweni, umoya wakhe wasala esibelethweni, wena wafike wahlala endlini yakhe. Sibuye size lapha sithi kuza kanjani ukuthi kuthiwe uhlala endlini yakhe? Umntwana uma ekhulelwe owesifazane uphuma nasi isibeletho sakhe. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Sinalento okuthiwa umzanyana umuntu mayeteta. Leyo nto siyibiza emakhaya, thina esikhulele emakhaya, esikhule selusa, siyibiza ngomhlapho.
abanye bathi umhlapho wehashi, abanye bathi umhlapho wenkomo, abanye bathi umhlapho wembuzi. Ngokwehluka zimbongolo izilwane ezizala zikhiphe umhlapho. Umzanyana lowo. Kungani kuthiwa umzanyana? Ngoba uthema uhlala esibelethweni njengesidoda sikayihlo, uhlala umntwana oyisidoda sikayihlo, wahlala eqandeni, iqanda lakusibekela, lakwembatha, lakuzala, lakukhulisa, wasuphuma nalo selile yanyama esiyibiza ngomhlapho noma esiyibiza ngomzanyana. Okusho ukuthi lo mzali okhulelwayo noma okukhulisayo ngaphakathi kuye ungumzali wesibili. Umzali wokuqala yilona ohlale kuye wena ngaphakathi kuwe, wathi mawuhlala kuye wase ekwazi ukukwembatha, akukhusele, akuvikele, kuze kuthiweke umntwana mayehleli esibelethweni uhlele emanzini. Lawo manzi asuke embethwe ilo yamhlapho noma ilo yamzanyana, okuwona owabambile ukuthi angaqhumi, akwazi ukuthi akugcine kuze kufike u9 months bese uyazalwa, uphume nasi isibeletho sakho noma umzanyana wakho uphume na uye ngaphandle. Yiwo ke lona bawuthatha ezibhedlela. Kanti lo yamzanyana bekuyiwona osuwenziwa njengomhlwehlwe namhlanje, ugqitshwe esibayeni ekhaya, uhlatshelwe imbuzi. Uhlatshelwe imbuzi ukwemukela nokungcwaba umzali wakho oqala. Usuzophila nomzali wakho wesibili ngokungcwaba umzali wakho oqala okungumzanyana, bese ke ulokhuzana uphila ngomzali wakho wesibili okuyilo mama osekuzala kuncelise kukhulisa ususe emhlabeni usubona ilanga. Lo yamzali wakho oqala uyangcwatshwa, amukelwe ekhaya, amukelwe njengomhlwehlwe, ngoba le yanto ingumhlapho, iyinyama eyindwangu. Bese ke leyo ndwangu leyo iyathathwa, abanye bebeyigqiba emva kwendlu kwagogo, abanye bigqishwe emsamo ngoba izindlu zakudala beziwumhlabathi phansi zisindwa. Abanye lapho okholwa ukuthi ugqiba khona wena noma owazi ukuthi la ekhaya usiko nesiko lakhona kwenziwa njani, bese kuhlatshelwa imbuzi ngokwemukelwa kwalo yamzanyana wakho, bese ke kukwazi ukuthi kwenzeke. Manje ke abantu ke okuyibona abantu basesibhedlela, okuyibona abazalisa abantu namhlanje, bayawuthatha bawubize nge-medical waste, ngoba benzela ukuthi bawuthathe bayokwenza ngawo amaphilisi, bayokwenza ngawo zonke izinto eziyimijovo ezizokwazi ukuthi ijova abantu. Lo yamhlapho noma lo yamzanyana awulahlwa, ayikho umhlapho olahlwayo. Zonke insila zikama wakhe ekuzala ebezikade zikuphethe ngaphakathi bayayithatha beyoyisebenzisa njenge-medication ukuze zizokwazi ukuphinde zelaphe abantu. Okusho ukuthi lo yamzali wakho, bonke abazali bethu thina esizalelwe ezibhedlela sibashiye lapha ezibhedlela abazali bethu, abese ukuthi abazalelwe emakhaya bagcinelwe abazali babo ngokubagcina ekhayeni noma babagcina esibayeni noma babefaka endlini yakwagogo noma babambele enhla kwendlu yakwagogo lapha ngasemsamo maqondana nomsamo ngqo, babambele lapho imhlapho noma imzanyana yezingane zala ekhaya, ukuvusa lo yamama wokuqala noma ukungcwaba lo yamama wokuqala, umngcwaba ngembuzi, bese usebenzisa wena ini na, usebenzisa lowo mhlwehlwe womzali wakho okuwona okwemukelile okokuqala, okwemukela okokuqala ngaphakathi kuma wakho. Ukuzalwa wembetheke lokho, ingakho uzobona abantu namhlanje bezalwe bembethe bonke ngoba abazali babo bokuqala babashiye esibhedlela. Yizo-ke lezo zinto engiyishoyo mina ukuthi zizinkinga. Akukwazi ukuthi insila yakho ozalwa nayo okuyiyona kwembatho kokuqala ishiwe esibhedlela, ngoba mayishiwe esibhedlela leyo nsila yakho okuyiyona ekuzalwa kokuqala, okusho ukuthi usuyishila impilo yakho yokuqala owaphila yona usesibelethweni sikama wakho. Ingakho-ke ngiyaye ngithi mina ngelinye ilanga uma ngikhuluma nabantu ngithi kubo uzalwa kwakho kokuqala ilapho uhlala esibelethweni, hayi lapho uyobona ilanga. Ngoba uma sizobheka ngokwama-star sign ukuzalwa komuntu, umuntu usuke ezalwa okokuqala engena esibelethweni eshiwa indoda, abazali besezwana noma besathandana, imimshiya leyo ndoda leyo iyamzala. Ingakho ngiyaye ngithi indoda ezalayo owesifazane uyabeletha noma uyateta, uma esedeliver uyateta, uma emukela uyabeletha, ngoba umpepa ngaphambili umntwana esibelethweni sakhe, bese yakhulelwa esekhula umntwana esiswini, esekhula
umntwana eswini isisu siba sikhulu uyakhulelwa owesifazana kali ozalayo yindoda ngoba yiyona ekwazi ukukhipha umntwana esendeni imbeke esibelethweni kube yindlu yokukhulela umntwana okuyikuthi owesifazana uyakhulelwa bese ke lezo zinto zonke zokukhula komntwana ngaphakathi edla ephefumula emanzini enza zonke izinto ejabule ekhahlela enza zonke lezi zinto zithathwe ziyoshiwe esibhedlela bese baneyinkinga lo mntwana ngoba umzali wakhe wokuqala ushiyiwe le emumva ingakho ke ngithi mina abantu abazalwa bembethwe banezinkinga ezinkulu abanayo inhlanhla bakabi nenhlanhla nje basangcolile basangcolisekile basalahlekile basalahlelwa abazali babo kusafane ukuthi kuhlanjululwe ukuze kukwazi ukuthi kuvele ukukhanya okuwuye kusuka ngaphakathi kwengubo ngoba leyo ngubo leyo isuke imsibekele imembethe imembozile bese ke uthola ukuthi useba nezinkinga zokuthi uyenyanyeka uyathakatha wenza zonke lezi zinto yini na le yanto imembethe ngethunzi kodwa manje uma engayisusa yembule ihlale kahle empilweni yakhe noma emzimbeni wakhe isiyakwazi ke manje ukuthi imenze abe nogazi izinto zivuleke kuze kuthiwa uthwele nazo zonke lezo zinto ngoba manje isikhanyisiwe le yanto yasuswa ethunzini yasuswa ebumnyameni ingakho ke ngithi mina ukuzalwa wembethe usukuzalwe nezinkinga ezikusibakele ezikwembethe ezikwembuzile ezifaka ngaphansi kwethunzi sibuyeke sizila uma ngithi ke mina uzalwe wembethwe ikhehla elidala leli khehla like laphile emhlabeni alihambanga lenze ukuhle kodwa konke likwenzile uyokugcina wena ukwenze kukhanye mayikuthi khona okuhle elalikwenzile nelalikuphatha uyokwazi ukwemukela usuligcinele zonke lezi zinto ezingamacala kulo uligezele zonke izinto elingakwazanga ukuhamba lizenzile uliphethele uhambo lwalo olohamba lalishiya endleleni lowo muntu kwembethe ikhehle lidala sibuye ke size kulo okwembethe futhi ngokwakwabo yena uyayebe nesikhwele esinzima kabi lowo ngoba zonke izinto oyitholayo wena uyakumunca ngenhloso yokuthi yena mdala vele kuwe umfice ekhona esibelethweni noma ekhona endlini yakhe wafika wahlala wena phezukwakhe mawuhlala phezukwakhe zonke izinto ozoyithola no ucabanga ukuzenza noma ofisa ukuzenza kufanele ukuthi uqale kuye wazi lokho ingakho uzuthola ukuthi lowo muntu lowo sekuthiwa namhlanje mthatheleni umfazi uma uthi uzothatha umfazi uvele kufanele ukuthi uqale ngaye umthathele umfazi bese kulandela wakho ngoba yena unesikhwele zonke izinto ucanga ukuthi uma ziza kuwe zingezakhe kanti bese buke ngathi wena awunayo impilo uyena okwakufanele ukuthi aphile ngoba uhlale phezukwakhe wangakwazi ukuze emhlabeni kodwa wasephila kwelikamoya yebo ke kuba njalo sibuye size kuloliwele ke yena uyakuhlephulela ngoba ungwakweni nihlale kanye naphinde futhi yena wakhetha ukukushiya ukuze ayokwazi ukukumela izintweni zakho kumele uyithole kwamoya akuphilele zona kangcono uyayeke ehlephulele lowo akakugwamandi akakhwelezi akenzi lutho iwela likhwelezi kodwa okhwelezayo osuke engowakweni omdala waphuphuma umama noma wamchitha bese wena uyahlala endlini yakhe kodwa iwele lisuka likuhlephulele likulwele ezintweni eyiningi ukuthi uyithole kodwa uma wena ungaligcineli izinto bese likwazi ukuthi likuhlephulele likunike okuncane bese likubamba okuningi ukuze ukwazi ukulikhumbula ulikhiphe ekuchithekeni ekuchithweni lelo wele lakho bese likwazi ukuthi izinto zakho zivuleke siyabuya ke siza kukho ukwembatha akwengime la kancane ukuze ngikwazi ukuthi ngidedele abanye bakwazi ukukhuluma nabo amen ngiyabonga kancane nje uhlephula kancane bese ngiyehlela kunokunye ukwembathwa kunomuntu uthola ukuthi la ekhaya kwakunekhehla ngenza nje umzekelo uthola ukuthi la ekhaya kwakade kunekhehla lalikade liphathe izikhwama belalikade liphathe izikhwama laselihamba lathi malihamba la ekhaya kwase kumele kube khona umuntu ozokwamukela lezi zikhwama
engazange umkhulu azingcolise lezi ikhwama. Uthe mayezalo kwase kuba khona mhlawumbe ozoba khona la ekhaya bese yanqaba noma bese kuba ukuthi la ekhaya sesamukela inkolo. Bese beyayishudula nje bethi hayi thina la ekhaya sesiyakholwa sisahlangene nesimo seyikhwama noma nani. Leso sikhwama siyangcola ngoba sesilandela amagama neziqalekiso sesiyavala isikhwama. Bese abadala kuba khona indlela yokuthi senze njani bese ke ngenza ngomkhulu nje umzekelo. Bese ke beyahlangana abantu abadala bethi ake sakhe umfana ozofika ongumkhulu uDlamini ngenza ngawe nje umkhulu ozofika ozovusa lesi sikhwama ngoba akekho umuntu owamkela lesi sikhwama la ekhaya. Mayefika umkhulu ufika vele kunendlela noma kunomlando ukuthi lo mntwana uzalwelweni kunendaba azoyivusa noma kunezinto azoyilungisa la ekhaya. Uthi mawuzalwa uzalelwe phezulu kwendaba noma leli khehla likwengamile kodwa lithe malikwengama noma ngathiwa melingangcolile kodwa lase likungama ngokuthi izikhwama la ekhaya zathukwa noma zangalungiswa kumele ukuthi zihlanjululwe zigezwe kusho ukuthi lelo khehla likwengamile uzohamba indlela yalo and lezi izikhwama izona izoqaqa noma izovula izinto la ekhaya. Ngesikhathi ungena uzokuthi uthi uya kumuntu uthi uzohlola athe omunye athe ngikubone ngathi wembethwe noma angabe sachaza ukuthi kunomuntu okwengamile kodwa indaba yakho yokuzalwa ingabisaba khona injulo yokuthi uzalwe kanjani and ithini indaba yakho yokuzalwa and yini wayizelela. Mawuzalwe wembethe kanjalo kusakhona izinto ekumele ukuthi ilungiswe uthola ukuthi omunye ayi ngoba bekumele ukuthi ayothwasa noma ukuya kwakhe kothwasa kunezinto noma kunezinto eziyohlanjululwa bese iqaqo ingakho kunabantu othola ukuthi uzongena entwasweni uthola ukuthi kodwa mayebuya akasebenzi kodwa mekuwukuthi la ekhaya makhona abantu abangasebenzi noma banjani kuzoqaqeka izinto kuzohlanjulula izikhwama kunemfihlo yasekhaya ngoba umndeni nomndeni unesiqalekiso sakhona kodwa ekumele ukuthini siyoqaqwa ubani noma kumele ukuthini ubani lo othe mayezalo mayesethi la ekhaya kuneziqalekiso ezikephe zaqala ngomkhulu kodwa indlela yakhe ayisiba mfishane wayeseyongama noma eyombatha kulo azobe embathe kuyena. So ukwembathwa kwakhe sekuyahluka ukuthi yena ngithe mina mangizalwa ngugogo umyandi kwasithiwa kunezinto ekumele ngizoyilungisa noma kunezikhwama ekumele zizohlanjululwa noma zizolungiswa ukuze kukwazi ukuthi kuqaqeke. Ingakho makukhona abantu abangena entwasweni noma benzani uthola ukuthi sekunezinto la ekhaya eqaqekayo sekunabantu abangena emshadweni nani. Ngizochaza nje ngime lapho ngoba okunye bese ngik-highlightile kancane ngesimo sokwembathwa noma sokwenganywa abantu abadala. Ngiyathokoza. Salungazi ukuchaza kwakho sithemba ukuthi baningi abakhulayo baningi abafundayo. Ma-viewers nabantu ababhekile usupporteni ulife nisenda ama-gift nisendele wonke umuntu okulife nisithephe screen senzele ukuthi yazi ayikho into eyinjabulo ukuthi ukuhlala kulo life into esifunda ngayo ijule ngendlela eyisimanga. Lungileke sisasela ekumbatheni noma sasela ekuthiwa ungeniwe noma umbathisiwe silapho okwamanje kuwe wena mbukeli obuke njengoba uhleli lapha ekhaya kule topic esikhuluma ngayo. Kungenzeka umbathe noma wambathiswa ngenxa yokuthi impilo yakho ngaso sonke isikhathi ihlezi iseyinkulumeni, ihlezi isengcupheni, ihlezi isemsindweni ngenxa yokuthi wena mdalwa kunomuntu ophile egazini lakho osadinga ukwenzela intethelelo egeziswe ehlanjululele lento ayidinga emzimbeni wakho. Njengoba ke sebechazile nogogo nomkhulu lapha bakuveza ukuthi kuyenzeka umbathe izikhwama omunye umbathwe ngamacala. Ake ngikhulume lokhu noma ngikusho lokhu noma ngikuveza bantu besifazane enibulalayo nikhipha izisu lezo ziseniyikhiphayo
ngoba lo mphefumulo uhamba emhlabeni ungakafiki isikhathi sawo. Lo mntwana ozozalwa oyohlala kuleso sibeletho uyofika embathe lo mntwana omkhiphile, bese lo mntwana ekhule phezu kwempilo yokuthi usadinga ukuhlanjululwa, udinga ukugezelwa, udinga ukulungiselwa umsamo phezu kwesimo sentempilo, ngoba usumbathwe waze wambathwa ilona osethule. Yingakho namhlanje ezibhedlela, emakliniki bawuthatha lokho kuphuma ezintsileni zenu bantu besifazane. Yingoba kunento ejulile ngengikwazi kuyiveza eyenziwa ngaphansi kwesimo salempilo, ngoba lo muntu okuthiwa umbethe uyafana nomuntu okuthiwa uhlushwa idlozi lomdliwa, ngoba into zakhe namhlanje ngacala ibhizinisi lifentshini, ibhizinisi lihambe kahle, after 2 months kuthule ukuthi do. Izathu salokho yingoba usangcolile ngaphakathi. Kanti kwenziwa yini izangoma nabathandazi nibabone ngaso sonke isikhathi, namhlanje ukulokhu kusasa ushintshile, namhlanje ulokhu kusasa uyibhansula, kusasa kasasibhansula usendumbeni, ntambama uyafucuza, ntambama udayisa ngomdidi, yonke lento iyayenza. Yingoba wambathwa umuntu ongcolile osadinga ukuhlanjululwa, agezele uyima azombusisa ngezinto zomhlaba. Yingakho umuntu othwele abavela abathanda abantu abambethwe nabazalo bembethe, ngoba usuka seazi ukuthi lo muntu umbathiwe, bese sisebenzisa lenhlanhla yakhe. Ubona uthengela ifortune, uyihluphekela wena ungakwazi nokudrive, uthengela ifortune, uyisebenzisela isecurity, uthengela ifortune umuntu ongamazi oqala ukukuthanda, uthi wena uyakuthanda umuntu ukuthengela imoto, ukuthengela indlu, kanti lutho. Yingoba kuthatha inhlanhla yakho le yokumbatha yalo muntu ohamba naye, ofuna uyomgeza yomhlambulu udayise ngayo. Hayi, Mazibuko usekhona, kusalukazi phezulu usekhona. Awu. Inkinga abazi ukuthi ingakanani lolu lwazi sibapha lona. Bayengabe lo live usugijima ngazi kuphi ama likes ko 100. Because wona mongo kakhulukazi wayo yonke into ekhona. Wona mongo wazo zonke izinto. Abanye banezinkinga kangaka, abanye bahlulo ukulungisa ngendlela. Bese iyavuka insila, ngoba insila mayingalungisiwe noma ingahlukanisiwe ivuka endleleni. Bakhona izinto engazange ihlungwe zaseyilungiswa ngendlela, kukhona izinto ezizovuka endleleni. Kukhona amandla engeke sawathatha, kukhona izinto okweyeza abanye abantu, noma kukhona amandla othola ukuthi lamandla lawa abekiwe laphayana endaweni. Ingakho kize kuthiwe abantu abadala bayayihlanganisela into zabo. Abantu abadala bayazilungiselela izinto abasuke bezidinga ngaleso sikhathi. Abakwazi mawukuthi bathena nayo indlela siyayikhomba. Ngisho noma ungazi ukuthi uzoyicaba kanjani noma uzoyihamba kanjani, makuyindlela yabo beyazi ukuthi bayayidinga, iyahambeka. Ingakho ngeke ngithi mina ungaphatheki kabuhlungu makuthiwa khona into ekumele ukuthi uyenze noma khona indlela ekumele ukuthi uyilungise yakamoya. Mayingavumi noma amandla engahlangani, kusho ukuthi ngoba nabo basuke kuwabantu abadala, kusuke kwabantu abake baphila. Kwesinye isikhathi kubiza ukuthi sigijime sihambe siye kubona, bese ngasaboni kahle ngoba abanye babekade bengayivumanga le ndlela. Mawusubona ukuthi wayekathumana mawuza ukuthi mntanami indlela isiyasinda, wobuyela kubona uhamba uyobamemezela noma lo kwengamile noma lo suke thena nasi isitsha sikunikeza sona ukuthi lesi sitsha wahamba wawusuhamba wawusumalana, wawungasaqhubeka mekuthi umuntu wayekade kungamile noma wayekade enamacala, ngoba kusuke kukade kungabantu abakade beke baphila. Nithe angihambe le ndlela nase nithi manje mase kumile la akwenzeke kanjani. Abanye ke bashawa ukuthi bahluleka ukulungisa noma ukuhlukanisa noma ukungadilizi zonke izinto, beyiseke insila uthola ukuthi umuntu usehambe indlela sekuvuka insila ezinye, noma usubona ukuthi lo abazange bamlungiselele kahle noma
wadla impande noma walungiselelwa into engasiyona, ngoba kubalekile nakhona ukwazi ukuthi zizini lezi engihamba nabo noma abobani laba engihamba nabo, because abanye bayacasha, abanye bahambe belibele bevuka ngendlela, ngoba kuyenzeka unganganywa umuntu oyedwa noma unganywe abantu abangaphezulu, kodwa kulibele kuvela ngendlela. Abanye-ke balimele ngoba kuvuka ezinye izinto, noma abanye abahlukanisi, noma bathi benza besheba nezinye izinto, noma umuntu angalungisi, omunye ajahe ukuyophakamisa umnikazi, uthola ukuthi ngimbathwe isalukazi sasikade sithakatha sifeba. Mese ngithola umuntu ongeke aze akwazi ukungidonsela, ngoba nokudonsa kubalekile mase uthola ingqikithi yako konke izinto, ngoba mayilahleke laphayana ngesikhathi umdonsa umuntu noma umhlolela umlungiselela izinto, mayilahleke lapho kwakhona izinto ezisalayo, omunye uyalimala ngendlela, bese kuba khona izinsile ezizovela ukuthi khona la ngazange kulungiswe kahle, la khona la ngazange kuze kumiswe kahle izinto, ngoba phela nawe mawunganyiwe noma kukhona umuntu okwembethe, kumele okunye kubuye kucace noma kuvuleleke ubone ukuthi kwenzakalani noma yini le yenzakalayo empilweni yami noma endleleni engihambayo. Makhosini, ngiyathokoza. Masibo Sibalikhulu. Awu, Ake. Sibalikhulu. Phothula. Manje ningena endabeni nina yomlando nensila. Bengithi mina sikhuluma ngokwembatha noma ukwembathwa. Ningena endabeni yomlando nensila. Akwengilungise lapha. Kuthathu ukugula komuntu. Kuthathu ukugula komuntu. Ukugula komuntu ngoba ebuyise, angithi uyangizwa, ebuyise kuvuke umuntu othile omdala kini, ebuyise noma kuvuke umuntu omdala noma kubuye umuntu omdala kini, owukhokho noma ongumkhulu womkhulu, owukhokhokazi noma ongumkhulu womkhulu noma ukhulukhulu. Uma eyisalukazi noma engowesifazane abe ukhulukhulu, owesilisa abe umkhulu womkhulu, abe uNkulunkulu, kuvuke yena, okusho ukuthi usubuya uzophila okwesibili. Ukhuluma ngensila nomlando uma ukhuluma ngento enjalo, bese kuzoba umuntu wesibili owembethwe abasondele emsamo noma abomsamo, okuyibona abaqale izinkinga ngaphezulu ekhaya noma ngaphezulu komsamo, bangcolisa isitsha sekhaya noma somndeni noma sesibongo leso, basingcolisa lesi sitsha, bese bebuyiswa kwelamathonga bezolungisa into enjalo, bese bese bevuka kuwe noma wena uvuse umuntu osondele emsamo. Uyena ke lo muntu lo okuthiwa kuye, ngizothi qaphu nje, okuthiwa kuye umelele isibongo sala ekhaya noma umndeni wala ekhaya, izinto zala ekhaya ziyolungiswa uye. Nikhuluma ngokwelashwa ke manje, nikhuluma ngokwelashwa komuntu ovuse noma obuyise ukhulukhulu noma uNkulunkulu wala ekhaya. Nikhuluma ngomuntu obuyisa umkhulu noma ubaba omkhulu lapha ekhaya, okumzali kababa wakho, ubuyise yena lo muntu lo. Abantu abasondele emsamo labo, abantu abasondele emsamo labo okufanele ukuthi kube yibona abenzile bona sebebuya, bebuyelani na, bebuyela isimo sokuthi bazokwazi ukuthi bagcinelwe lokhu okusuke behambe bekonile ekhaya, bangcolisa isitsha sala ekhaya, benza okungeyikho labo bantu labo. Bese kuba umuntu ozalwa yilowo muntu ngqo, umuntu ogula okwesithathu lowo ke uba nezinkinga okuyizona lezi ezazenziwa yilowo muntu lowo. Uthola ukuthi useba nenkinga emncane, agule emncane engakabi namacala. Ingane iqala ukuba namacala ume ithomba, ngabe yesilisa ngabe yesifazane, engakabi namacala, kodwa bese kuthiwa no 1 year 2 years 3 years kuya ku 5 years 6 years, kuthiwe useyizehlo, uvuse umuntu obekade ehamba enza izinto
ezingahlambulukile ngaphansi kwekhaya kwase kuyangcola noma lase liyangcola ikhaya lagcina izinhlanhla noma ukukhanya kwekhaya kusibekelwa ubumnyama. Lowo muntu lo ungabe uyisalukazi, ungabe ulikhehla, uvuke kuye wenza zonke izinto othola ukuthi bezenziwa yilo yamkhulu noma yilo yagogo. Ovuke kuye lowo muntu lo uzokwehlelwa izehlo emncane ezinkulu kunaye emncane. Kanjani ngoba ubengakoni ukuthi wembathwe isoni, wembathwe amacala noma uvusisoni la ekhaya, bese kuthiwe lo mntwana lo hey wavuka wafana nobani. Abakwazi ukuthi wavuka wafana nobani kukhulukhulu kuNkulunkulu wala ekhaya ngoba abamazi. Abantu abamaziyo nabo sebadlula la ekhaya. Umbona nje ngamaphupho ukhulukhulu uma ukuthi uyena umbuyisile. Angikhulumi ngomuntu ovukile, ngikhuluma ngobuyile ke manje. Angithi uyangizwa. Bese ngithi ke lo yamuntu ovuka namacala kuwe wehlelwe izehlo umncane. Abantu abathathu labe ngibabalile, yilo kakhulukhulu noma kaNkulunkulu. Owesibili yilo othola ukuthi ubuya umuntu mayebuya lo muntu lo ubuya kuye uyena wayebambe umsamo noma uyena ofuze ngabe uvusa alungise lelo khaya ngezinto ezenzeka phakathi kwekhaya kwangcola umsamo wakhona. Ukubuya umuntu owayephethe umsamo noma wayephethe okwakuyena osondele okungaba umkhulu, okungaba ubaba omkhulu, ozalwa umkhulu. Okay, ngingayicacisa nje leyo ngelinye ilanga indaba kaMkhulu nobaba omkhulu enimbiza ngeSixhosa nithi utamkhulu noma utata omkhulu. Labo bantu labo ibona basuke bephethe umsamo. Lo muntu lo uzombona ngani? Uzombona ngokuthi athi mayihambe yakubantu mayifika khona kuthiwe uwena ophethe ikhaya. Kushiwo kanjani ukuthi uphethe ikhaya lo muntu? Kuthiwe uwena omelele sasibongo. Kushiwo kanjani ukuthi umelele sasibongo? Ngoba uthe kuye kwavuka lo yamuntu noma kubuye lo yamuntu okuyena ofuze ngabe usemsamo, ofuze ngabe wayilungisa lezi zinto zalesi sitsha saleka. Bese kuba yilona ke oba namacala emncane eyingane ehlelwe okukhulu phezukwakhe. Yileyo nto ke nikhuluma ngayo. Bengithi nqampu nje nami ngokwelashwa, ukwelashwa lokho okufanele ukuthi kwelashwe kulandwa inkinga njengomlando njengensila esuke yengeme lo muntu lowo bese iyahlanjululwa. Kulanda umlando nensila yalowo muntu lowo bese yahlanjululwa. Bathathu ke labo bantwana abazalwa la ekhaya, bathathu. Akwesambe sithi gulukudu sigijime siye lapha ekwembatheni ke manje. Kuthiwa uzalo wembethe. Sengizophuma nje nami uma ngiqeda la ngiyaphuma. Kuthiwa uzalwe wembethe. Kuzigaba ezintathu ukuzalwa wembethe. Kuzigaba ezintathu ukuzalwa wembethe. Uzalwa wembethe uzalwe usesigubhini. Uma uzalwa wembethe uzalwa usesigubhini uphuma ngaphakathi komzanyana nengubo okuyiyona esuke yembethe ngaphezulu komzanyana noma ngaphakathi komzanyana bese ihlala kuwe ikwembathe leyo nto njengesigubhu esikufake ngaphakathi wena. Uzalwe yakufaka ngaphakathi leyo nto njengengubo ngaphansi komzanyana. Kufe kube umzanyana bese kuzoba ingubo ngaphansi esibambe wena. Uzalwe wembethe okusho ukuthi lowo muntu lowo uzalwe efihlekile. Uzalwe efihlekile, uzalwe sesigujini, uzalwe efihlekile. Inkinga ke zalowo muntu lowo zizokwehla ngezinto ezimsibekelayo njengamathunzi, njengokunukeka, abe yisinengiso lo muntu lo. Unengiselwani lo muntu ingoba uvalekile. Mayefika kubelaphi abangenasi isipho sokubona, abangenasi isipho sokwelapha abantu abafana nalabo, amxoshe. Umxoshiswa yini? Ngoba akabonakali lo muntu lowo. Akabonakali, usesigujini,
akabonakali, zonke izinto zakhe zivalelekile ngqi, uvalekile lo muntu akabonakali, bese ethi mina angihloleki angihlolwa, kanti usenkingeni lo muntu, usesigujini ngaphakathi, izinto zakhe ayikwazi ukuvela kulabo bantu abangajulile ngokubona, abangaphiwe isipho sokwelapha laba bantu abasuke benenkinga efana naleyo yokwembatheka noma yokwembozeka, yokuvaleleka esigujini. Bese jabula yena athi hayi mina idlozi lami elikhulu uma ngena abantu bayangixosha, kanti baxosha le yankinga abangakwazi ukuyelapha, futhi abakwazi ukuyibona kodwa manje abakwazi ukuyelapha. Mabethu bayakubuka bathi hayi unesilwane lo, unani kwenzakalani. Ivuka lento ibe yithunzi kuwe, ikwembathe icindezele, hayi ukuthi ayinayo inhlanhla, ayinakho ukukhanya, inakho ukukhanya kodwa manje kungaphakathi ebumnyameni. Uma into isebumnyameni kufanele ukuthi siyikhiphe ebumnyameni ivele ekukhanyeni. Kufana ngisho nomntwana bezomzala bemtete. Uma umntwana bezomzala bemtete usuke ngaphakathi esigujini, umama enesisi esingaka esikhulu esiyisigubhu, aphume kubonakala ukuthi kuumuntu lokhu ozophila kanje ngokuzaleka kwakhe. Imilando ke yokwelashwa kwabantu leyo. Kodwa bengikhuluma ngesigubhu, ukuzalwa wembethe, kuthiwa uzalwa wembethe uphumuse esigujini noma usemhlwehlweni othile omhlophe oyisigubhu phezu kwakho. Siyabuya ke sizala ukuzaleni kwesibili owembethe, ukugaxa njengoba uDlamini nje egaxa ubuhlalo bakhe lobubomvu nobumhlophe. Ukugaxa ubhijelwe noma usongelwe yithumbu entanyeni noma liphume liwumgexo. Umgexo ke uyinto enhle eyisipho. Umgexo uyinto enhle eyisipho. Umgexo usho ukuthini ukuthi uyisipho umgexo? Kwenqale ngibuyele kancane kulaphana kuloya muntu loyana osesigujini, ngoba ngisuke ngaqala ngayo lengubo kanti eyokugcina. Loya muntu osesigujini futhi uyisipho lo muntu lowo. Uyisipho kanjani na? Lo muntu lowo ungena phakathi kwabantu kuchume izinto kubantu. Ungena phakathi kwabantu kuchuma izinto, azimchumeli ngobani yena, azimchumeli ngoba uyisipho. Akanasi isipho, uyena isipho. Uyisipho, akanasi isipho, kodwa uyena isipho. Uma engena ebhizinisini lakho liyachuma ibhizinisi, mayehamba liwe. Yini na? Uyisipho. Ufuna ukulanyulelwa ngokuthi asuselwe le yanto emisibakele ukuze uma eba yisipho ahlomule kulobusipho ayibo. Loya muntu loyana angithi wembuzekile lo muntu uyisipho, uzalwa esesigujini evalelekile, eyisipho yena qobo. Uyisipho lo muntu lo. Njengoba eyisipho nje ungena ebhizinisini lichuma, mayehamba liluku. Abantu mayengena phakathi kwabo bayaphumelela, uma ehamba basale bewa. Mayethuthinta izinto ziyenzeka kubantu, hayi kuye kwenzeki lutho ngoba usuke engakhishiwe laphana, engakamtholi umuntu ozomkhipha laphana esimeni sesigubhu. Lo muntu uyisipho yena. Bese ngibuya ke ngizala kulomgexo ogaxwayo, isipho osinikwa umuntu ngendlela ethile. Mhlawumbe ungabe uzinikwa yikhehla, ungabe unikwa isalukazi, leso sipho leso ukuthi kungenzeka ngithi uyoceba ube nenzuzo. Uma ngithi ube nenzuzo, mhlambe ke namhlanje masikubiza ngolimi la namhlanje, ube namabhizinisi, kuvuleka izinto, kube nje usukuhlambululile wakugaxwa le yanto leyana. Kuhamba nethumbe elithile elikhishwayo nale embuzini elibhijele, ulosele lowo muntu lowo. Uma usuyihlabile leyo mbuzi, ngalesikhathi umsusa noma umdiliza uzomhlalisa ngendlela okuyiyona. Lelo thumbu liyakhishwa, oselwe lowo muntu lowo, bese kwazi ukuyivula lezi inhlanhla okuyizona noma kuvulela ukukhanya ayekuphethe, ayekuphathisiwe emhlabeni, afisa ukuthi unikwe khona lokho khanya lokho noma leyo nhlanhla leyo, afisa ukuthi unikwe yona ngoba egaxile njengethumbu noma ekubhijele ngalentambo ophuma nayo kuma wakho lapha entanyeni. Inicklace iyisipho, a gift, isipho esisuka kumuntu othileyo ongukhokho la ekhaya noma ongukhulukhulu la ekhaya noma ungunkulunkulu wala ekhaya. Lo muntu lo isipho, a gift, isipho
onikwa sona esidinga ukuthi usendlalelwe kuze sikwazi ukufika kuwe ugaxileke lapho bese kuba umnqwambo ukuzalwa kwembetho kwesithathu lokho ube umnqwambo lo mnqwambo yini ke na udokotela ke lowo noma umelaphi lowo unqwambile vele zonke izinto zakhe ziyothi mazenziwa anqwanjiswe ngoba unikiwe okwaphansi nokwaphezulu uma ngithi unikwe okwaphansi nokwaphezulu ehlane emakhambini emanzini naphezulu emoyeni lo muntu lowo unqwanjisiwe unqwambile lo muntu lowo umelaphi uqobo lwakhe ke lowo akekho kuthiwa uzalwe embethe ephuma esigujini kuthi uzoba umelaphi akekho ogaxileyo kuthi uzoba umelaphi kodwa onqwambileyo unqwanjisiwe lowo unqwanjisiwe lowo unqwanjiswe umnqwambo wakhe aphuma ebhijelwe yithumbu emzimbeni emnqwambeni wakhe lehle emahlombe liyophuma ngaphansi kwekhwapha limnqwambe lelo lokhuzana umelaphi uqobo lwakhe umelaphi wezifo engaba udokotela mayefika lapha ebudokoteleni akwazi ukwelapha umuntu ambone ukuthi lo muntu akadingi imijovo udinga into yesintu amthumele endaweni ethizeni athi hamba uyobona ababonayo nababonwayo awuguleli wena ukuthi ube la lo mntwana lo mayinqwambiwe ugula aphathwe ngengubo lo muntu lo ugula aphathwe ngengubo lo muntu wayenqwambileke lowo ungudokotela ungumelaphi lezi igule ezivuka kuye izona lezi azobekwazi ukuzelapha phezulu kwabantu angeke akwazi ukuthi alaphe into angayinikwanga angeke lapha into angayinikwanga okusho ukuthi lezi igulo zizothi maze lapheka phezulu kwakhe bese ziba isipho sokwelapha abanye abantu abayogula njengaye abayophiwa isipho esinjengesakhe ukuze bakwazi ukuthi kuqhubeke kube khona abelaphi abajule njengaye lo muntu lo uphiwe kwaphansi nokwaphezulu ingubo leyo ukwembatha ke manje sekukwembatha bese kuzoba umhlaba uhlangene lengubo ebizwa bethi abanye itransparent lengubo eyehle ezulwini uzipho zonke leyo ngubo leyo iba ngamakhekheba phezulu komuntu angoba ibonakali nodokotela bakwazi ukuyibona ibonwa ababona ngeqiniso phezulu kwalowo muntu lowo ngoba ingamakhekheba ngoba wonke umuntu ukwazi ukuphuma enefluid ekwazi ukoma ibe amakhekheba manje angeke ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lo wembethe lo akembethe lo wembethe lona akwembethe ngoba leya ayibonakali ibona bezulu kuphela lowo uzipho zonke lo uzipho zonke oyokwazi ukwelapha phansi phezulu kuphi akwazi ukuvulela abantu ukukhanya akwazi ukwenzela abantu izinto zenzeke lo muntu lowo ukwazi ukubeka isandla kumuntu egula asinde bonqo izifo lezo kuthiwa imikhuhlane engalapheki lo muntu lowo uvela kutshena ukuthi 1 2 3 kuzokwenzeka kanje uphiwe inono ke lo muntu lowo uphiwe ingubo engabonakali isikhathi esiningi labo bantu labo ubabona benikwa lobu buhlalo obutransparent bungahlanganiswa nobumhlophe bungahlanganiswa nobumnyama bungahlanganiswa nobublue bungahlanganiswa lo muntu lo umbathwe ilengubo etransparent engabonakali engamanzi eyisi-true leyo ngubo leyo engakwazi ukubonwa nanoma ubani ngoba lo muntu lo usuke evuse uNkulunkulu ekhaya uNkulunkulu wesibongo abaqali besibongo lo muntu lo ephiwe okwamandla la ekhaya osho ukuthi lo muntu umbethwa abantu abaningi yibo ke labo dlozi ikhulu okuthiwa banedlozi elikhulu kukhulunywe ngabo akukhulunywa ngobukhulu nedlozi elikhulu labo kukhulunywa ngobuningi babantu bebembethe ngeinkinga zabo kukhulunywa ngobuningi babantu bebembethe ngezinkinga zabo okusho ukuthi uyothi ugeza lo kuvele lo atugeza lo kuvele lo atugeza lo kuvele lo atugeza lo kuvele lo muntu lo umthole ebulala ehlaba izimbuzi zibe ziningi ziyofika ku24 ziyofika ku12 kodwa ezamagobongo uqobo zisuke ziba u12 ziphelela ku12 okusho ukuthi izibongo ezine phezulu kwakhe ziyohamba zishayelwa amagobongo phezulu kwakhe okusho ukuthi lezo ibongo lezo ziyobe ihamba nezimbuzi 4 zize ifike okanye uma kuthiwa uzolungisa isimo somsamo somndeni lo mntwana kube u3 imbuzi zibe u12 lezo mbuzi lezo zizokwazi ukuthi igobongo la kwababa noma amakhehla kwababa indiki nendawo la kwababa nenono
igobongo lakaba ekhaya komama likababa, igobongo lakwamama ekhaya komalume, igobongo lasekhaya komama likamama ugogo ozala umama. Okusho ukuthi lezo ibongo ziwu4 kodwa uyishayela amagobongo 3 imbuzi zakho zibe u12. Lowo muntu lowo usuke ephiwe leso sipho leso, isipho esingabonakala engeke sibone nanoma ubani. Enyangeni nje zanamhlanje angiboni ukuthi khona engakwazi ukusibona leso sipho leso. Kufanele ukuthi ijule iphiwe okwamandla ajulile ukuze ikwazi ukwenza lezo zinto lezo. Yibo ke laba bantu abakwazi ukuthi bavele bathintelwe bafakwe emanzini bakhishwe belaphe, bathintelwe bagezwe kabili kathathu belaphe. Kodwa akusho ukuthi ukwelapha kwabo angeke besaba nezinkinga. Zikhona izinkinga kodwa belapha kunjalo zikhona ngoba bangomavula kuvaliwe labo bantu labo. Belapha kunesilwane emsamo ekhaya. Belaphe labo bantu labo ngoba baphiwe ingubo engabonakali. Abamazi kwabona ngisho umzalo omzala akamqondi lo mntwana. Ngoba mdala uzala umuntu omdala, uzala uNkulunkulu ekhaya umqalo wesibongo. Lo mntwana lo kukhulunywa ke ngengubo etransparent leni ibiza ngamakhekheba bese nithi niyohumbula labo bantu labo. Loyo muntu lowo angeke ukwazi nokumembula uqala uthi uyamembula. Ukwazi ukusebenza ngaphandle kokwembulwa, ngaphandle kokwenzelwa izinto eziningi. Afakwe emanzini akhishwa asebenza abantu abamisela amagobongo, abageze, abavulela izinto, akutshela ukuthi kuzokwenzeka ukuthi kwenzeke. Lo muntu lowo indlela yakho uyiboniswe lele. Lo muntu lo kukhulunywa ke ngengubo emakhekheba. Sengiyaphuma Dlamini, ngiyabonga mfowethu. Bengithi nama ngedlule lapha kulolu lwazi engilinikwa amakhehla engalifundi phansi futhi engaliresearch. Mina ngiresearch ngoba angikwazi ukwaresearcha lokho ukuthi kubizwa ngani. Kuthiwe hayi hamba uyiresearch izinto kuzuzozazi. Mina ngiqondi kanjalo. Ngivele ngibone ngathi laba abantu bami ngiyabedelela uma ngihamba ngiyokwenza iresearch. Ngibone ngathi ngiyabedelela engathi abaxhumane nami ngendlela okufanele ngabe baxhumana ngayo uma ngizohamba ngiyobenza iresearch ngoba bayakwazi ukukhuluma nami njengoba ngikhuluma nawe Dlamini. Bakhulume nami njengoba ngikhuluma nawe nje kanje. Bakhulume nami. So manje angiresearch angeke uzungibone futhi ngihambe ngibuza. Angibuzi futhi angazena abantu okuthiwa usolwazi. Mina ngutshena ngento esuke ikhuluma emoyeni ngiyitshenwa yilamakhehla. Baba yini nilale kahle babukele ibo live kaDlamini. Siyabonga Dlamini ukuzivulela ulive wengubo ukwembatha nokwembathwa. Amen, siyabonga.